deal or not deal? Oh, deal. But ayasithembisi ma ungayenza lento sikuqhine lapha singathola ama-customer within 24 hours uzoyibhadala imali. Okay guys, nantiliyezwa guys, insure buka inwele zami zinhle kanjani naturally. Ngihlala ngigeza khona lapha, ngiqhina khona lapha. Isaluni nje esekazi nkosi yami ikhona lapha eThokoza Extension 2. Bayaqhina laba bantu, bayageza inwele. Ngizonikeza inamba zabo ezi2. Omunye useJozi CBD, omunye ula eThokoza Extension 2. So bayangiqhina for free because ngizoba advertisela ukuthi bageza kahle inwele, baqhina kahle. Mabeke babamba inwele zakho buka i-hairline yami iphelele, aziqhamuki, bayenza kamnandi. Help them sure bekande isaluni njani, mhlawumbe sebangathola imali ba renovate. Uyayizwa le nto? Please phela ningani-disappoint guys, just to say hi. Ngicela ngisendele amanye ama-pictures of what you do, okay? Phela ningayekela nizobhadaliswa nkosi yami. Kodwa lani niyangibona zigeziwe zismart inwele. Manje sengiqhina khona ngaqeda buka guys. Buka ukuthi baqhina kanjani. Noma ufuna ama-knotless for box braid, baqhina yonke into laba. Noma ufuna ama-wig and stuff, bayagunda, bayageza, bayaqhina. Ngiyalithemba nani? Ubusuzobheka-ke ngizofaka inamba eyakuqala nansi ino-WhatsApp, iyafoneleka. eyes2 naso ino-WhatsApp, iyafoneleka. Phela ningambhayizisi baqhina labo bantu nani niyabona jealous kawa ube muhle libuze libuye liqhine futhi bane-discount enhle kakhulu futhi ya.